Ngibingelela bonke abazalwane egameni elihle leNkosi yethu uJesu Kristu. Ikhuluma nani futhi nangalela namuhla iSabatha umhla ka-24 kuJulayi. Sibuka isifundo sethu sesine kwikota yethu yesithathu esithi-ke intengo yokuphumula. Ngicabanga ukuthi ngihumusha kahle uma ngifunda amazwi athi the cost of rest. Ngaphambi basiqhubeka nesifundo sethu ake sikhodamise amakhanda sikhuleke. Baba wethu othandekayo Jesu Kristu, Nkosi yamakhosi, siza kuwe emoya engcwele siyakubiza. Sicela ube nathi esifundweni sethu ngalomzuzu. Siyazi ukuthi ukufunda kuyithuba lokuqonda kangcono ngeindaba zakho usezulwini, vuka amathemba amasha, amathemba aqinisa ukholo lwethu le mihla yokugcina esiphila kuyo. Indaba kaDavide izisifundo esihle kwangasingafunda ukuthile kuyo. Ngegama likaJesu ngibeka bonke lesifunda abasizwayo ngalesi sikhathi ngegama lakhe lihle ngiyakhuleka Jesu. Kuba ube nathi silekisa uDavide la sesonile sixolise singabaleki phambi kwakho. Kodwa sicele kuhlala kubukhona bakho sixolelwe. NgoJesu Kristu yakhuleka manje naphakade Baba. Amen. Isifundo sethu-ke bakithi singenisa ngendimana ebekufanele ibe indimana yekhanda. uMahubo 51 uverse 10 uthi uNkulunkulu dala, uthi uDavid dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo, uvuselele umoya oqinileyo phakathi kwami. Dala kimi inhliziyo ehlanzekileyo, uvuselele umoya oqinileyo phakathi kwami. Amazwi-ke la atheme eqala esingenisweni kwakhulunywa-ke ngokuthi bonakala abantu abaningi bekufuna ukuthula futhi bakufuna ngendlela emangalisayo. Kutholakala kodwa lokhu ukuthula lokhu abanye baze bakukhokhele imali. Kuthiwa-ke emadolobheni amaningi amakhulu kukhona indawo eyirentwayo owazi ukuthi urente bese ukwazi ukuhlala-ke lapho isikhathi esingaba ihora uhleli wedwa-ke ne-inthanethi uzama-ke ukuthi wenze lokho ofuna ukwenza, okufaka phakathi ukuthi ungabi semsindweni, kanti futhi ungakwazi nokuthatha nje isithongwana uthi ukulala. Kuthiwa kunendawo zokulala-ke eyikhona kuma-airport, ikhungu zamabhanoyi lapho abantu behlala khona benze lokho. Kukhona nama-earphones enza ukuthi umsindo ungabi mningi endlebeni. Kuthiwa lokho sekudumile-ke lesikhathi samanje. Kuphinde kuqhamuke ukuthi-ke kukhona ney'ndawo futhi la indawo ezizakhiwo kodwa futhi ey'bhidlikayo ongakwazi ukuthi uyikhokhe uyithenge noma ube nazo, ukwazi ukuthi ukuhlala kancane ukuthi ukuphumula emsebenzini owenzayo. Kuphinde bese kuthiwa-ke ukuphumula-ke kubonakala kuyinto efunekayo noma ngabe ibiza malini. Kuyaqhamuka ukuthi-ke baningana-ke odokotela abanye babo bayikhuluma into abayithandayo lapha kwi-media abazama ukusisiza ngale ndlela ukuthi sikwazi ukuba sibe nesithunzi kanye nokuphumula, kubonakale sikwazi ukuthi sikhethe kahle, siphinde siplane kahle, sikwazi futhi nokuthi inhliziyo zethu zikwazi ukuthola-ke ukuphumula kwangempela. Ilamazwi nje-ke esingenisweni sethu esiwabuke kakhulu namhlanje. Sicabanga ukuthi-ke indaba ifanele ikhulume ngokuthula ngokuphumula kanje ngoba enye indaba exoxiwe kusukela size naso isifundo la ngaphambili kuthintwe isimo sokuba restless, ukungabi nakuphumula, ungahlaliseki. Enye izingxaki ebonakala iphethe thina balesi sikhathi. Kukhona-ke isigaba esithi ukhathazekile futhi udabukile noma-ke ukudabuka lokhu kokusikeka, singasho kanjalo. Lapha-ke kuthiwa-ke inkosi-ke uDavide
yake yathi isihlalele esigodlweni sayo yasigibela phe kwaso isigodlo lesi kanti isizobona lapha yana owesifazane endaweni yokuba ibe sempini yilide abantwana bakaNkulunkulu bahlule ama-Amori yona ibonakala incebelekele esigodlweni ngalo ndlela leyo ke yabe singena ke esilingweni singathi nje ngokufushane uDavide wayesendaweni engisiyo ngesikhathi okungesiso lokho okwamnikele ekuthenini afice isilingo futhi esamehlula. Okwesibili uSamuel sahluko 11 uverse 1 kuya ku5 kunembuzo ethi kwenzakalani kuyisono siphi esikhulu uDavide asenza. Well okwenzeka phela ngithi wabona umuntu esona nomuhle egeza eduze umfula ongasemzini wakhe uDavide isigodlo sakhe wayesembona ukuthi hayi lona wesifazane sekufanele ngidonsele yena. Wathumela ukuthi bathola ukuthi ubani bamtshela kodwa abantu ukuthi umka Uriya lo waqhubeka kuDavide wathakalandwe walala naye even kwesikhathi ke wabika ukuthi sengikhulelwe. And then ke indaba yonke siyibona ke isiqhamuka ke lapha nekugcineni ukuthi uDavide wabe sezama ukukhava lento eyihlazo aseyenzile ngokuthi ambize Uriya ukuthi akeze nje ekhaya. Wayecabanga ukuthi uzongena endlini yakhe athokoze nenkosikazi yakhe bese ke esekwazi ukucasha ukuthi hayi kushuthi baba wengane nguye. Uyafika uRiya kayengeni yonke le ndaba uthi angikwazi ukuncebeleka endlini yami nomfazi wami uBathsheba impi kaJehova ibambene. Naba abanye behlezi ngakhona esigodlweni bagadene uDavide yalabo abantu ujoyina bona ke uRiya kunokuthi awukhuleka emzini wakhe. So indaba eyenzeka ke bakithi iyo leyo ke siyafisa ukusho ukuthi uDavide wayebone umuntu wesifazane omuhle kakhulu eserufini phezulu kwase kuzothi ke lento ekutshekela esonweni kuye yamani yaphakama ke yase imdonsele ekuthenini alenayilona wesifazane. Ngeke ngaqondi kahle alisitsheli bafowethu iBhayibheli ukuthi yena wesifazane wakwazamani kwala asiyitholi leyo ndawana noma mhlambe wahlule isithunzi sokuthi inkosi kodwa phela wayomkamuntu. So naye kuyangidida kuyami ingqondo ukuthi wenziwa yini angabonisa ukuresista nje ukuphika noma ungavumelani nenkosi uDavide. So ke inkosi uDavide ke sithola kwakuyinkosi yayinakho ukubusa ngendlela yokuthi wonke umuntu kufuneka ilalele. Indaba kaDavide ke yababhlungu ngoba umndeni wakhe wonke kwabe usubhekana nezinto ezimkhumbuzayo khamba kwesikhathi ngakonke akwenza ngesikhathi ethatha umka Uriya futhi eplan ukuthi Uriya abulawe. Ilokho ke esithola ukuthi uDavide ukumhluphile noma kube umphumela oshaye kabhlungu kuye. Ngamanye amagama kwasha wabanjwa noma wayesethu yazama ukusibekela. Ngize ngabhala ngathi uNkulunkulu kuphela ongasibekela isono somuntu. Umuntu ozama ukusibekela isono sakhe uzama into engeke ize yenzeke. uNkulunkulu yedwa ongasibekela ukuthi asixolele asihlanze isono ebese umuntu eba ngokuxolelwe athule impilo yakhe eyaphambili. uDavide ke simthola ke ehlela ke iskimu esibi kakhulu sokubulawa kuka Uriya kodwa ukuqala ukuthi amsondeze ukuze asulele ngaye isimo sokukhulelwa kwenkosikazi wakhe. Lelo macebo malehluleka wayesenza ke inhlelo zokuthi athengise ngaye benoJowabi wayumkhuzo wamabutho kaDavide. Lapho ke ngempela ke ayikhetshanga ke lelicebo lesibili wabe seyashona ke uRiya ngendlela ke engafanele. Sifisa ukusho ke ukuthi akulula ke ukukholwa ukuthi umuntu njengoDavide usengehlela singenele phansi kangaka kwakwenze njani ke. Lapho siyaxwayiswa ke nathi kwindaba kaDavide ukuthi singazethembi ngoba nakho siyakholwa kungenzeka noma yini uNkulunkulu kuphela usumisile kwakuba siyakhuluma. Ilonto ke esiyiqaphile leyo mhlambe ke ngifuna ukuthi nje amandla
ipower iyadukisa kakhulu, kumele siyiqaphele ngoba masingayibhekanga iyakwazi ukusishaya futhi ayibheke ukuthi ubani. Yileyo nto engingayikhuluma kafushane ibe ngiyokuqala mangiqhubekela phambili esigabeni esilandelayo la sikhuluma khona ngo-wake up call, ukubizwa-ke kuthiwa vuka. La sibona indaba nje masingayifinqi ngoba vele siyasifinqa isifundo ukuthi uNathan mase khuluma noDavide yonke into ayikhulumile ubeka nje igama elilodwa, you are the man, uyiyona le ndoda. Esexoxe indaba kokuyindlela enhle approacha ngayo, wangambhozomela, wangamahlulela, wangamedelela kwaze phela futhi uyinkosi. Kodwa walibeka nje udaba, kwazi uDavide wasikhipha isigwebo, wangena noxhakeni, wayesethi nguwena-ke leyo ndoda. Then David wasethi-ke ngonile kuJehova, kwayesefuna-ke ukuxolisa ngaphandle kokuba enze izaba phambi kaNkulunkulu. Ekuxoliseni kwakhe-ke ila sifumana khona uNkulunkulu emxolela. Even naye umprofethi uzwakala esethi uJehova ususile izono zakho kuwe. Yileyo nto uNathan ayishoyo. Asingeke sikubalekeleke ukuthi isono sikaDavide mayesesivuma bazalwane kumahubo 51 uverse 4 usesivuma kahle kakhulu la ebonisa khona ukuthi woneke uNkulunkulu nalesikhathi ona umkamuntu nomyeni walenkosikazi. Kodwa la kuvela ukuthi uDavide waqonda ukuthi inhliziyo yakhe noma ke ukona kwakhe okwesihliziyo yakhe ngamnakho ukuphumula kwakuwona phambi kaNkulunkulu ongumdali kanye nomhlengi, nokuthi-ke nanxa ilemazela abantu sengibabalile kodwa ulemaze uThixo egcineni okunguye umnikazi wabantu ayebonile uDavide. And then-ke leli hlazo esilenzayo nathi noma namhlanje singawathela phekwe-bandla, phekwe-mndeni yethu, kodwa ekugcineni uNkulunkulu okunguye esimthela ngehlazo okungiyena owakwazi ukuthi asifele eGolgotha. Lapha-ke umprofethi uyamkhuza-ke uDavide, uzama ukuvuselela unembeza kuye wokuba azibone ukuthi uselenzile icala. And ngenhlanhla kuDavide phambi kaNkulunkulu uyazithoba and uyathuthumela ngeindebe zakhe, uyasho ukuthi-ke ngonile kuwena Jehova, ngenzile isono esibi ku-Uriya noBathsheba. Eguqile uDavide wayizwa leyo nto ebuhlungu ayenzile. Ekugcineni uDavide simbona evuma ukuthi unile kuNkulunkulu. Incwadi ka-Ellen G. White, i-Patriarchs and Prophets, ikhasi ngo-722, ilamazwi iyawafakazela. Asabe nawe hlobo sami, siqhubekele phambili sithola isigaba la esithi khona forgiven and forgotten. Noma-ke kuvela njengombuzo, kodwa-ke indaba yonke injalo. uDavide uxolelwe, uDavide kukhohlakele lokhu akwenzile. uNkulunkulu meke waxolela, hayi uyabese evele nomqondo wakhe awususe nje kuleyo nto yokuthi uke waba nesono, ke ngaba nesono esimcasilile uNkulunkulu. So-ke uDavide-ke simbona-ke khipha-ke isahlulelo kuye uqobo lwakhe ngenkathi uNathan ebhekene naye ngenxa ubutha besono asebenzile. Inhliziyo kaDavide yabe isiphuka, wasivuma isono sakhe ngokushesha. uNathan wayese ethi uJehova ususile izono zakho, lento ngiyayithinta ngaphambili kodwa naye la ivela kahle khona kuSamuel wesibili 12 verse 13. And then-ke futhi usuxolelwe. Nanso-ke indaba, uNkulunkulu ususile izono zakho, usuxolelwe. Yazi ngemthanda uNathan akagcini ngokumvezela ububi bakhe kuphela uDavide ukuthi nabu ububi obenzile, kodwa ugcina ezoveza ubuhle bukaNkulunkulu ukuthi nanxa unile ke Davide kodwa kube usuyavuma manje ukuthi wonile
usuyaxolisa futhi kuNkulunkulu, kholwa ukuthi uNkulunkulu wenze ini okokuqala, ususile ububi bakho. Number 2, usuxolelwe. Hamba-ke uphakamise ikhanda ngamanye amagama, ngoba umphumela nanxa uzoba khona umphumela walesi sono, kodwa sona isono uqobo lwaso sesixolelwe. Ngenayo indawana ebuhlungu uma siqhubeka nayo indaba, siyathola ukuthi kwaba khona ama-predictions, izinto ey'shiwe ngaphambili ukuthi zizoqhubeka zimkhathaze uDavide ngesikhathi esizayo. Okokuqala nje, uNkulunkulu akushoyo kuSamuel 2:12 verse 20-23, uthi uNkulunkulu, Davide, ngeke kuphinde isuke phakathi komzi wakho inkemba, nobutha phakathi kwendlu yakho buzoba khona, kuyothathwa amakhosikazi akho phambi kwakho, nalengane ozoyizala ku-Uriya noma kanjani izokufa. Yonke lento yashiwo kuyena umprofeti uNathan. And then akumangalisi-ke kuba yonke lento yenzeke, uDavide naye benemibuzo uma ngabe impilo yakhe iwa futhi nomndeni wakhe unhlakanhlaka. Indaba ka-Amnon no-Absalom, njengoba sazi ukuthi ugcine ebulawa Amnon, ebulawa Absalom ngenxa yokuthi naye u-Amnon wayelale wadlwengula udadewabo uThamar, ozalwa umama oyedwa no-Absalom, owamlela-ke njengodadewabo. So into kaDavide ibine-trouble, inenkinga futhi nengomuso lakhe lingaqondakali ukuthi lizoma kanjani. uDavide-ke konke lokhu, umphumela wesono omshayayo kangaka, kodwa sithola ukuthi ingane yona yayingakazalwa. Uma isizelwe-ke ingane yabe isikwazi ukuthi idlule emhlabeni. Noma umusa kaNkulunkulu umxolele uDavide naye uBathsheba baze bashadana, kodwa ukuthi babethole ngendlela engesiyona ingane, kwabonakala ukuthi ishone, ukuthi uNkulunkulu akayifuni lento eyenzekile. Uma ubheka kuMahubo 51 verse 1 kuya ku-6, uDavide simthola ngempela esivuma-ke lesono sakhe. Sithola ukuthi ngabe ucelani-ke, yini ayicela kuNkulunkulu. Uma sibheka nje ucela into ey'hlukene, kodwa okokuqala ucela umusa, ukuthi Nkosi ungangimuki nje umusa wakho, kodwa ngigeze izono zami nobubi bami ubuhlanze. Nayo into ayicelayo kakhulu uDavide, ekakhulu ucela ukwenziwa busha, ukuvuselelwa, ukulinyuwa ngenxa yokuthi sokonakele. Ake sikubale ngisithi ukugezwa, ukuhlanzwa kanye nokwenziwa busha, izinto uDavide ayicelayo zontathu lezi kulesigaba lesi samanje. Ukukhuthazeka-ke nathi sikutholayo ukuthi nasi isiphingi, nangu umkhohlisi, nangu umbulali, nangu umeqi wemthetho eyisihlanu kweyishumi kaNkulunkulu. Kodwa uma ecela kuNkulunkulu usizo, uJehova yamnikeza uxolo. Bese kubuza kumbuzo, ngabe thina sifundani-ke kule ndaba? Into engiyifundileyo-ke bafowethu nodade ukuthi cha, yena uNkulunkulu akasithandi ngempela isono, kodwa uthando lwakhe ngesoni lwenza ukuthi angavele abulale, akucrush umuntu ngoba usonile, kodwa amnike ithuba lesibili, ngoba uJehova uThixo wamathuba esibili. Kodwa kusho ukuthi asijwayelane naye kabi, siqhubeka nokona, kodwa futhi uma sibuya kuye uJehova siyalithola uxolo kuyena. Yileyo ndawana-ke engiyitholile, engicela ukuthi ngishayele isipikili kakhulu ukuthi uDavide wabe umuntu okwaziyo ukuzisola phambi kaJehova. Mhlambe leyo magama singawaqaphela kakhulu. Ngenxa yokuyisola kwakhe waxolelwa, kwase kuyakhohlakala. Ngicela-ke ukuviselela nje inkulumo ethi, uma ngabe unambeza ungilahla bazalwane, nawe ukulahla kukabili, is either ngoba uNkulunkulu esivuselela ngaphakathi okulento esiyenzile akayithandi, okuyinto enhleke leyo, umoya engcwele usuke sengakuthina uma kunjalo. Bese kuba khona okwesibili-ke la kusathane umangalelo abangcwele phambi kaNkulunkulu, okumangalela ngisho uxolelwa, lokho ekucindezela angafuni ukuzwe ubumnandi bokuxolelwa. Ibalekele-ke leyesibili ngoba inomkhohlisi ngasemuva. Leyo kuqala ithokozele, ngoba vele umoya engcwele kufuneka anikwe ithuba lokuthina inhliziyo zethu lapho sonele kuNkulunkulu. Bakithi isono siyasicrasha, sesicindezela kakhulu, kodwa ngifuna ukusho ukuthi kumnandi ukususwa kwaso kuwena njengomuntu, kumele njengomuntu uyibuka kangcono impilo yakho
nengomuso lakho uma lesono kwakade usenzile usixolisile waguquka kuso wasishiya nawe uyayizwa ukuthi hey nganokuthula ngaphakathi kwami ngoba lento ebengenzileyo manje sengilungisile ingxabano phakathi kwami noNkulunkulu ayisekho sekulungile phakathi kwami naye ngakho ke senginomoya omusha kaNkulunkulu ophila ngaphakathi kwami sengithole umusa sengiwashiwe ngageza uzono zami bahlaza bube bami ngehisophu sengisesimeni sobangcwele phambi kaNkulunkulu lawo magama ke bakithi asemqoka impela ukuthi siwabambe ngenkintsho ngoba iwona ezosisiza uba sazi uNkulunkulu 1 uyaxolela number 2 uyabe sekufake kulibaleni lokho ebesixabene ngakho na inkosi ibusise lamazwi ikubuse nawe ngawo aba iqhubeka ithi okuthile ke okusha something new ngabe yini ngempela entsha esiyibona la ake sibheke ke uma siqhubeka ukuthi sibonane entsha okokuqala nje uDavid sisixolisile isono sakhe akazamanga ukuthi asifihle noma abalekele uThixo njengoba kwenza uAdam noEva lapha la ke kuGenesis ahluko ngithi u3 verse 8 la becasha khona phambi kaNkulunkulu uDavid uyeza kuJehova onile isono ke sinayo lento yokuhlukanisa umuntu noNkulunkulu kodwa uDavid simona enobuqhawe bokuthi emcasuleka ngaka uJehova uyayiletha futhi kuye azofumana umusa kuyena nalapha futhi izinto ayicela kumahubo 51 verse 7 kuya ku12 wacela khona ukuhlanzwa icleansing nokugezwa esoneni washing from the sin of his sins mangcono kube kanjalo and then bese kuba khona ke injabulo azoyithola lapho uThixo engafihli ubuso bakhe kuye kodwa ifihla ubuso bakhe esonweni uDavid asenzile adalekena ke umoya omusha ileyo ndawana esifumana ibalekile lapha uDavid ke uma ekhuluma ngokuhlanzeka ngehisophu ukhuluma ke ngamagama ayaziwa kakhulu kwaIsrayeli cishe wonke umIsrael wayewazi lo wakavakashela endaweni engcwele iSanctuary ila leli gama belisebenza khona kulezo zinkonzo zethempeli nokuhlanzwa ngenxa yokuba kusho umthetho kaMose njengakuLevi sahloko 4 verse 4 lapho ke kubonakala khona ke umhlatshelo obuzofika uza emhlabeni ufike uthathe isono sezwe ngamanye amagama besibekezwa yonke lemhlatshelo kodwa ibikhomba kuMesaya uJesu Kristu ozofika aqede inkathazo ngendaba yesono ukujabula kayicela uDavid nokuthokoza ingenxa ukuthi usexolele izono zakhe kwasukubutha phakathi kaThixo naye ngakho ke usesimeni manje sokuthi ajabule athokoze phambi kaNkulunkulu and then ke nawo kamagama ke athi ngitshela ukuthi ngixolelwe ukuze ngingene endlini yakho ngizwe ukujabula nokuthokoza kokukhonza ilawo mazwi ke abalekile esingabambisisa ke kulesi sigaba sithi ke okuthile okusha something new kuyinto entsha ukuthi umuntu obesexolelwe abele kuNkulunkulu bakhulumisane bezwane and then ke uMahubo 51 11 no 12 uthi yini ngempela ke eyenzekileyo ehlukile kulokho ucela kaDavid uqolela kwesono sakhe and then uDavid usethi ke ngifisa ukuba ngibe sebukhoneni bakho uNkulunkulu into entsha ke leyo nebalekile uthi sethi futhi ungangemuka umoya wakho ongcwele uthi kunalokho nginikeza injabulo yensindiso yakho nanso ke into entsha nathi efuneka kube ngamava ethu emveni kokuba sesimcikile ngokona uNkulunkulu uDavid uyabonisa ukuthi kunesazela sokufunda kuba khona kaNkulunkulu uyaqonda futhi ukuthi ngaphandle kamoya kaNkulunkulu ongcwele akanamandla uyaqonda futhi uDavid ukuthi kulula ukuwela esonweni noBathsheba kulula futhi kuphinda uwe kulesi sono la kuvezwa khona ukuthi ukuzethemba komuntu kule ndaba yokukholwa hayi into nje efuneka esingayibheki kuba vele na uDavid yagcina ingekho kuyena waqonda kuDavid ukuthi ukunqoba kwangomuso kuhleze ekuthenini yena uNkulunkulu kuphela angaxhumeka ngokugcwele kuyena ukunqoba ke kwamaKristu onke
nathi futhi njengoba sikhona akukho ngathi uNkulunkulu noma kuKristu ukunqoba kwethu. Thina nje sifuna ukuhlala ebukhoneni bakhe, somele umoya wakhe ongcwele, somele sifune insindiso yakhe nenjabulo yayo. Ngalokho sizokwazi ukuba sifumane ukwenziwa busha kanye nokuhlumeleliswa, sibe ngabantu abanokuphumula-ke ngenxa yalokhu uNkulunkulu okusha akudalayo kithina. Ukudala okusha-ke ukuba siphile impilo exolelwe izono, inhliziyo yethu entsha nomoya ovuselelekile phakathi kwethu, umoya oqinileyo. uMahubo 51 verse 10. Sikwazi-ke nokubhekalela igama leli belikhona ukuthi eTestament elidala elishi ukudala, bara. And then-ke siyathola futhi ukuthi uNkulunkulu uphinde wayesenza kabusha-ke udala i-recreation, yona-ke enikeza umuntu-ke ithuba lokuphumula. And then mase siyazi ekugcineni, reflectors of God's light. Nazi lawo engiyithandayo ukuthi yithi laba bantu akade bezoni bebabi esingabambuli bokukhanya kaNkulunkulu emhlabeni. Ngokwemvelo yethu-ke bantwana bakaNkulunkulu, singabantu abanamahlazo amaningi, and akumnandi ukukhumbula amaphutha adlulile nokwehlulwa okwedlulile. Kodwa uMahubo 51:13 kuya ku-19 kuthiwa-ke masimbheka amaphiko amava abuhlungu uDavide abhekana nawo. uDavide uthi-ke usungixolele-ke uNkulunkulu, sengiyothi ngifundise-ke izoni indlela zakho wena uNkulunkulu, bese ngicula ngiphakamisa iphimbo lami ngenxa yokukhululwa kwami ecaleni, ngijabulele insindiso yakho. Ngelawo mazwi-ke uDavide sathola ukuthi noma kukhona ubulukhuni kodwa nazi izindaba ezimnandi abhekene nazo uDavide. And then-ke la indaba-ke iyaveza-ke ukuthi uma ngabe kuwa isitsha esihle njengevasi siphuka, ikhathi eningi silahlele ukuthi icucu. Kodwa-ke endaweni yaseJapan, uma ngifunda kahle, kuthiwa kukhona abakunikeza igama lokuthi ikitsugi. Ilapho-ke kunendawo la belungisa khona lamabhodwe asephukile. Naso-ke into esemqoka kakhulu engiyithandayo, kokwazi ukuthi lapha uNkulunkulu uyasisiza akwazi ukubuyisela osekwephukile, ama-broken pieces awaguqule awenze into enhle enesisindo. Ngeke ngabuka e-TV lapha nemthatha kuthiwa baqoqa nje into eseyilahliwe lezi ingane zikhipha ubuchwepheshe obusabekayo. uJehova-ke naye wenza into enjengaleyo yokuthi sesonakele, sesiphihleke njengokhamba noma njengesitsha lesi kuthiwa ivasi, aqoqe still uNkulunkulu into engasaqoqeki. Jehova ayiqoqe ayihlanganise. Okwethu-ke singakwenza ngokuMahubo 51 noJohane 1 verse 9 ukuthi sixolise izono zethu, siyishiye, sisumane umusa, sithole uxolo. Okufanele-ke lapho yilokho ukuthi uJohane lona wokuqala 1 verse 9 ufinqa uMahubo 51 which is Testament elidala yena-ke ekwelisha, la uDavide ebonisa khona ukuthi inhliziyo eyaphukileyo nomoya ochubukile ikona-ke uNkulunkulu angakwedeleli. 51 verse 17. uJohane usiqinisekisa ukuthi uma siyivuma izono zethu uthembekile, ulungile kuba asixolele bese-ke esihlaza konke ukungalungi kwethu. Okokuqala uJohane 1 verse 9. Kuphinde futhi kuthiwa-ke singakwazi ukuthi simthathe uNkulunkulu ezwini lakhe. Ngamanye amazwi singamethemba uJehova uma ethembisa ukusixolela. Nami nje ngingumKristu anginamthwalo emahlombe engathi ngaze ngawuthwala wesono. Ikhanda lami alibuswa kusaba ngoba ngiyazi ukuthi konke okubi engikwenzile, it has been forgiven, I've been cleansed ngomsa kaNkulunkulu. Therefore ngikwazi nokukhuluma ngibe nesibindi ngoba vele indaba yami noNkulunkulu isilungisiwe. uDavide uphinde futhi uyakhombisa ukuthi yonke idamage eyonakeleyo uJehova engayilungisa ngezenzo zakhe ezinhle eseyiphikisa lokho akwenzileyo uDavide ebamzekela umubi kumndeni wakhe. Kwahlupheka kuDavide umphumela konke lokho akwenzileyo, kodwa sibona uNkulunkulu ebonisa ukuxolela kanye futhi nokuthi uDavide uyaqonda ukuthi ngokukholwa angamethemba uNkulunkulu oyiwudlu, noma angamethemba uJesu oyiwudlu kaNkulunkulu ewufikile ukuba azothatha indawo yethu abe isichibiyelo noma isubstitute yethu. Sesigcina nje-ke la into engiyibhekile ukuthi singenze njani-ke nathi u1 John 1 verse 9
ukuba simenze enzeke empilweni zethu. Ukuthi okokuqala siziqonde ukuthi siyizoni, number 2 siyivume izono zethu, number 3 sikwazi ukuthi siyishiye izono, bese okugcina nokwesine sithokoze ebuseni wakhe uNkulunkulu njengoba sesixola izono zethu. Egcineni ke uDavide simthola kuumuntu ohlukile kunenkosi uSawuli, ngokuthi uDavide wakwazi ukuxolisa lokhu uSawuli angazange kwazi ukuxolisa yena. Bona bobabili kodwa waxolela uDavide because he knew how to confess. uSaul wenza okubi but he did not know how to confess. Engathi inkosi ngasiza ke nathi akhona ukungoni bakithi okusibeka esimeni esihle noNkulunkulu, kodwa ukwazi ukuthi masisonile sivume, sicela uxolo, sixolele, singabe sibuyele futhi lokho esesisuke kukhona. Nawo ke umlando omuhle ngoDavide esingafunda izifundo eziyimizekelo nakithi njengabantu, ukuthi uma sixoxa ngeqiniso zonke izikhathi uNkulunkulu noxolo aliphathele bokhona bakhe abayizigidigidi neinkulungwane. Lokhu nathi kuyasikhuthaza ke uba senze kahle, sihambe ngendlela entsha yemthetho kaNkulunkulu, sizithobe sumzono zethu sishiye, siphenduke njengoDavide enza, sikwazi ukuba sibe nethemba ngaphakathi kwethu. Inkosi ke ngeke ize isilahle uma ngabe singumphefumulo noma singabantu abaguqukayo. iPatriarchs and Prophets ikhasi 725 and 726. Ngasenhla kwalokho besizwile ukuthi uDavide wayewile kodwa uJehova wamphakamisa. Amen. Lo ndawo siyawa Jehova njani uyasiphakamisa. Inhle leyo nto. uDavide wayithoba phambi kaNkulunkulu, wavuma izono zakhe, okungafani noSawuli owathi uma esenza okubi wangakuthanda ukuboniswa nokukhuzwa. Ngiyayisaba ke le bazalwane, ngoba waqinisa inhliziyo yakhe kwasiba nomphumela ke ongemuhle. Sesivala ke isifundo bazalwane. I-cost of rest kubili engikucoshile. 1, uma uzophumula endaweni yokusenza usuza kaNkulunkulu uyoficwa zilingo zikubhuqabhuqe lapho. Number 2, usufikile kuJesu waxolisa, uzofuna ukuphumula kwangeqiniso. Inkosi sibuse ngalamazwi, siyakhuleka manje sasivala isifundo sethu. Asenze njalo. Baba osemazulwini, emhlabeni nasey'ndaweni zonke, phinde ube nathi. Sesibonga isifundo sesifundile. Babose bonke abasitholile isifundo sethu abasifundileyo, bakwazi Nkosi ukuthi sibasize kakhulu kuyaphambili sifunde izifundo ezinhle ngoDavide. Sibone ukuthi ukuphumula kokuhlala engabe siyasebenza umsebenzi wakho kusinikeza abasificwa amathonsi abanzi, kodwa ukuphumula sikuwe, ukuphumula kweqiniso, ngoba sifumane umusa. Siholeke njalo ngegama lenkosi ebo ngabaje bongaphakathi yakhuleka manje naphakathi eJesu Nkosi yethu. Amen.